Siphinde futhi sibheke le ndaba le yokuthi uma kuwukuthi ekhaya kini umsamo waphendulwa wabulawa waqedwa nje mhlampe ngomsamo wakini kwaphendulwa inhlabathi kwaze kwafakwa enye indoda komunye umuzi thola ukuthi ikwabhengu lapho kodwa kunendoda ekuthiwa iwuzikhali nina nonke manihlaba lowo muzi lowo noma uma kukhona umcimbi enowugcinayo kufana nezeleze mhlampe nibulala inkomo ngafoni nibulala inkomo ngantathu kodwa umehluko awukho akushadi umuntu la ekhaya ukho ngelwenzakalayo uma kukho umuntu otohoza akho ngisho oyedwa otohoza kangcono. Manihamba futhi niyathola ukuthi kunendoda ekhona kulowo muzi lowo mhlampe nithi niyahlaba ninikeze abantu bakulowo abangabanikazi bomuzi kanti bona sebaphuma noma sekwaphendula umsamo baxova. Okufuneka ukwazi-ke lapho ayikho into ezoyenza kulelo khaya lelo ngaphandle kokuthi kuqale kukhishwe leyo ndoda leyo and ngeke izikhishwe ngomuthi noma ngokumenyezwa kuphela ngegama bese iyakwazi ukuthi iphume igcine lapho cha ngeke kuze kwenzeke kanjalo. So vele ukuhlaba kwenu ukugcina kwenu izinto kuzogcina kuyizeleze ngoba manihlaba nenza something kuya kule ndoda le uma kukhona nikugcinayo kuyala uthi kulowo muzi ngisho kulalwa ntambama ebusuku akulalwa ngezimo zokuthi noma kulalwa kufika ubuthongo kodwa kunezimo ezikhona obonayo ukuthi hayi ukhona uma ovunguzayo la ekhaya ukhona umuntu okhona la ekhaya uzwa ngisho endlini indlela ukuthi hayi no konke wrong. Into efuneka niyazi ukuze nizokwazi ukuqala niqondise izinto ngoba ngeke niphinde futhi thathana abantu abadala nibalungise ngisho ungahambe uyobageza ubalungise mhlawumbe uhambe unikele ebuhleni unikelele ukuthi ufuna ukubalungisa mhlawumbe ulande neNazaretha likusethele indaba omsamo kodwa elami lithi ukuze into yakhe izoba yinhle ikwazi ukuthi umsamo wakho ubuyele esimeni ucace ukhanye akuphume le ndoda le ikhishwe kuleli khaya leli ihambe yohlaliswe ehlane bese kuyima kulandwa bonke abantu bala ekhaya befakwa bengeniswe ekhaya kahle ngesinono ngesineke ukuze bezokwazi ukuthi umsamo ubuyele uqonde ngoba inkunzi ezimbili ayibuse ekhaya ngoba silo muntu sebamsebenza bomndeni nje ngoba isikhathi umndeni kwazi ukwenza lento ngeke umuntu okwesinye isibongo ikwazi ukuyokhipha amathonga kwelinye okwesinye isibongo aphinde afake enye indoda osuke niphambanisele isikhathi esiningi bese kuyima-ke senikwazi-ke manje ukugcina izinto zala ekhaya uma senibafakile kwenziwa yonke into hambani phela komunye umuntu okwaziyo ukubona okwazi ukuhlola ukuthi le process ade niyenza iyenzakeleni noma bangenile bonke ngendlela. Ingakho ngeke ngithi kumuntu mina angeke ukwazi ukuyifakela idalwa uwedwa angeke ukwazi futhi ulande idalwa enxiweni uyifakele uwedwa uzokhona ukukwenza ufike ubulala imbuzi idliwe enxiweni ibambe kahle ngayo le video ubulala imbuzi idliwe enxiweni ukwenza 100% bese nibathatha ngomlahlankosi bese niya nabo emzini omusha niyobakhombisa bese uba nembuzi yokuba mukela bese kuphinda kuba nembuzi yesithebe sabo yesithathu. Inkinga la ekhona kuzokwenzeka ukuthi ususa abantu la enxiweni kanti kukhona abafuna ukuyongena lelo khaya lelo behlambulukile kwakunenhlambuluko kumele igcinwe. Ingakho-ke kufuneka uma ulanda idalwa kube khona umthandazi usuke ezosefa abuka ukuthi kuyamukeleka even donazi nokuthi nizothini nokwenza ini njengayo nje makuthiwa ngilanda idalwa ngiyanti kumele ngiyenze kodwa manje uyadinga kumele abone odonse ngokumoya ngoba uzothola mhlawumbe nihamba nishiya isalukazi esinenhlahla nihamba nishiya ikhanda kulo muzi elinenhlahla boba khona uthi yena hayi uthi hayi ngeke azakwazi ukuyongelela ekhaya mhlawumbe kunento ekusafuneka ilungiswe ecala kuhlanjulwe eqala before ukwazi ukuthi uyongelela ekhaya into ekanjalo. So ngisekutheni labo thothi emakubo khona umuntu okhona egcekeni noma kuthiwa nedalwa ayisekho nomsamo waphendulwa awukwazi ukuthi uzokwenza umcimbi kini wokuthi ubuyisela abantu idalwa phakathi bese ingaphumanga le ndoda futhi le ndoda ekhishwa ngomuntu cha kufunakala kube ukuthi bese nenze yonke imfana nomthetho neyikhipha bese nibulala into eyisilwane ngisho ngabulala imbuzi noma ninikeze inyama ekhona nithathe nambe nawoza ndoda nakho ukudla kwakho nifike niyibekeke lapha ehlane ishiwe lapha inikeze lo nyama yayilibale yona twahlana nali ikhaya lakhe likhona njengamanje bese kuyima-ke senikwazi ukuthi senibuyisela ukuthi nifake idalwa khona ngoba uma nimkhipha ngomuthi wodwa kusengenzeka lo muntu egoloze engavumi kodwa into enenyama phakathi izokhona ukuthi isidalwa ngoba ingakho ngathi ngelanga ngenza ivideo ngathi isidalwa mangabe sithengwa
esisuke sikwengemile esisuke sikuphethe. Bayasijulela abantu baze bekhiphe ngisho iy'mbuzi benikele ngoba basuke befuna ukuthi besilibase ngenyama, besinikeze inyama ukuze sizokwazi ukuthi sifokhase kuyona bese siyakhohlwa wena, ukuze bezokhona ukwenza into abasuke beyithanda noma bephazamise sona ngoba bebona ukuthi anything babathe bathothi lo muntu uhleli kuwena, ukubhekile futhi uhleli ngampela ngendlela esimangaliso. Ngakho-ke angeke ufake idalwa ekubeni kukhona umuntu wakwesinye isibongo odalela ukuthi azodlibhiza umsamo wenu, ngeke. Hhayi, lapho ngiyaphika, ngeke. So ukuze lonto nizolunga, akakhishwe lo muntu ahamba obekwe ehlane bese kuyima kufaka abantu bala ekhaya behlanjwe lahle begezwe befakwe bese yonke into iyabuyela esimeni, umsamo uqonde, izinto ziqhubeke ziye phambili. Bese kuthi inkosi yami nalaba abathwele, uma ungabe wazi kini ukuthi kukhona umuntu othwele uphendula idlozi, suka phela lapho-ke uthole inxiwa elisha uzakhele lona, uhambe ulungisele khona umsamo ngoba yikho into ozoyenza lapho kulowo khalelo kukhona umuntu ophendula othwele. Kukhona umuntu ofuna ithongo sisebenzele na yedwa. Sitholela lakho inxiwa bese ukwazi ukuthi uyilungisele umsamo ngendlela yakho and kuzolunga. Ngoba still lapho manithi niyahlaba nehlabela lo muntu ngoba yena uphendule umsamo wanisebenzela yena kuphela. Ilapho nje ngani zakwethu, ngiyabonga ngethuba.